Mthathu imibuzo ekumele ngiyiphendule kule video. Bonke abathandi MK nabazondi MK abagcwalela kwi-comment section. Ngifuna ukuzwa after le video ukuthi kuthini emqondweni wenu, kwenzakalani emakhandeni. Mthathu imibuzo ekhona. Umbuzo wokuqala uthi yini indaba iMK ixosha njalo abantu abakuma position. Umbuzo wesibili, yini indaba iMK ingakaziye kwi-National Conference. Umbuzo wokugcina uthi yini indaba iANC within the ANC kulolu ukhetho esiphuma kulo mhla ka-29 May. Yini indaba kunabantu beANC ababegqoke izikipa ezinekhanda lika Cyril Ramaphosa kodwa abangazange bayivotela iANC, kunalokho bavotela iMK party, maqede baqhubeka basibiza ngeANC kodwa bengayivotelanga iANC, bavotela iMK. Lo mbuzo yomthathu ngizophendula yona namhlanje. Ngiyeza kunina begospel, nina bevangeli, ngiyeza kunina kunembuzo eminingi ningibuze yona lapho engisazoyiphendula. Nina bakaMaskandi ake nime nje kanjalo, niyaluza kakhulu, niyaxokozela, nisixokoxoka, ake ningimele nje kanjalo nina bakaMaskandi. Ngizobuye nginibone uma ngabe ngisenaso isikhathi senu. Manje kanjalo 2025 manje kuyanyiwa. Into edala ukuthi iMK okay, angingaqali ngombuzo wokuqala ngingeze futhi kwesibili, angiqale kulo wokugcina wesithathu umbuzo. Yini indaba amalunga eANC engayivotelanga iANC nango 2026 angeke futhi azayivotela iANC, nango 2029 amalunga eANC angeke aphume kwiANC kodwa angeke azayivotele iANC. Nasi izathu. Kwi-ANC kunenhlaka ezimbili. Kwi-ANC kunamaqembu amabili kwi-ANC. Kunama-communists, kune-communism kwi-ANC. Kune-capitalism kwi-ANC. Yini communism? Yini capitalism? I-communism inhlangano elwela noma elandelela izimfuno zabantu abamnyama. That is communism. Inhlangano elandelela noma elwela izimfuno namalungelo omuntu omnyama. Ama-communists lawo, communism. I-capitalism inhlangano noma iqeqebana labantu elilwela i-interest yabelungu. I-capitalism inhlangano emele impumelelo nokuvikeleka komlungu. Yingakho kwi-capitalism kukhulunywa ngamandla erandi, kukhulunywa ngosomabhizinisi, kukhulunywa yonke into ethinta umlungu. Kwi-capitalism kulwelwa leyo nto, kuvikelwa leyo nto. Akukhathalekile ukuthi ekwenziweni lezo zinto kucindezeleka umuntu omnyama. Umuntu omnyama uyadestroy, umuntu omnyama ushona phansi ngoba i-capitalism le. I-capitalism ke o-president aba esebeke bayimela i-capitalism. Sibala uNelson Mandela wayemele i-capitalism ezokulwelwa komnotho kwabelungu. uThabo Mbeki wayeyi-capitalism representer. uCyril Ramaphosa umele i-capitalism. Kudilwa lapho ne-Western, kuprotectwa yonke agenda, yonke interest ye-Western. That is capitalism. Ngapha o-president asebeke bamela i-communism, uJacob Zuma kuphela. Yingakho uZuma uyena onezitha eziningi kubo bonke o-president abake babusa la eMzansi.
it because i-interest kaZuma emelo uZuma nelwe lo uZuma akuyona i-interest ye-capitalism kodwa eye-communism. I-interest kaZuma ibheka ukuthi injani inhlala abantu bahleli kanjani. uZuma there is why uzomuzwa ngokuthi uma ngingangena yena uyothatha izingane lezi ezingenawo amandla okuzisa ema-university ayithathe ayoyifundisa ayoyifaka ezikoleni zamasosha zifundele ukuvikelwa kwezwe. That is communism. uZuma ulwela ukuthi iSouth Africa umuntu omnyama uphila kanjani. Yingakho kuyipresidency kaZuma uZuma uyena kuphela upresident owakha izikole, wakha iuniversity I think eMpumalanga, I think wakha iuniversity eMpumalanga, wakha ama university awu2 ngingawabala ukuthi akuphi. Uyena owakha i-infrastructure eningi okudlula bonke opresident uZuma ngoba i-communism ibheka ukubenefita komuntu omnyama. Yingakho ngesikhathi sikaZuma kwakwakhiwa ama-clinic, kwakwakhiwa izikole, kwakwakhiwa izibhedlela, kwakwakhiwa imigwaqo, yonke into abantu abaningi babesebenza ngoba i-communism ibheka ukuthi uphila kanjani umuntu omnyama. Yingakho uZuma no foundation la khona kubhekelelwa ogogo. Uyabona kubhekelelwa ogogo abamnyama. uZuma ubenzela uChristmas njalo ngoDisemba kuneZuma Foundation ethatha izingane zesikole eziphase kahle iziphushe izinikeze amandla ukuthi ziye ema-university kwi-foundation kaJacob Zuma ngoba i-communism ibheka umphakathi omnyama ukuthi uphila kahle na. That is why mawulalela izipitchi kaZuma uzomuzwe khuluma ngeland, umuzwe khuluma bonke lezi zinto office must fall zavela ngoZuma, occupation of land without lokuzen, occupy land without compensation zavela noZuma lezo zinto lezo. BEE zavela noZuma zonke lezo zinto ngoba uZuma is the president, is the representative of communism. Ubhekelela abantu abamnyama ukuthi bazuzani bona. Ileso ke izathu. Okay, unumber 1 bewuthi indaba baxoshwe njalo abantu kwi-MK yingoba phela uZuma uphuma kuyo i-ANC ene-capitalism ne-communism. I-communism i-oppressed financially within the ANC, i-oppresswa abanikazi be-capitalism within the ANC ngoba banemali bona ama-owners e-rand. So ba-oppressa i-communism. Manje uZuma wabona ukuthi i-communism ayikwazi ukuphefumula, ayikhulekile ngaphansi kwe-ANC. After esezamile ukuyi-rescueisha, ukuyi-restore, ukuyi-empowerisha within the ANC, wabona ukuthi akwenzeki ngoba i-oppressed. Waphuma uZuma waqala i-MK. Kwi-MK i-strategy uZuma abe naso ngoba urepresenta umphakathi omnyama uZuma. I-strategy ke abe naso uthe angeke ziye kwi-national conference. Ukhumbule kwi-national conference ila kukhethwa khona ubuholi, i-permanent leadership yeqembu. So uZuma njengoba ebambezele ukuya kwi-national conference ingoba akafuni ukuthi isitha se-communism si-identifye abantu esingabagxisha imali emasendeni bese bejikela kuvuka lento ekhona lapha kwi-ANC, i-capitalism ne-communism. So njengamanje i-MK i-communism kuphela, ayikho i-capitalism kwi-MK. Abantu abaxoshwayo abantu abasuke sebe-identifywe isitha ukuthi laba banepower singabathenga bese isitha siyabathenga ngempela ebese bebonakala within the MK bemelana ne-communism. Abese uZuma eyabaxosha ke labo bantu ngoba akakayiwa kwi-conference.